Ngomhla ka-24 kulenyanga, labo abaya i-star sign iLeo kusukela ngomhla ka-23 July kuya kumhla ka-22 August. Uma uzalwa phakathi kwalezo zinsuku wena okusho ukuthi uyiLeo. Ngomhla ka-24 ithina-ke labo ayehla amafutha, okusho ukuthi njengoba sazi ukuthi ngomhla ka-24 amafutha ayehla 2 days before, zilungiselele ukuthi udla kahle, uyadetoxa, uyafasta, umzimba wakho mawukulungele ukuthi le process ezokwenzeka kuwe ngaphakathi ikufice noko uhlanzekile, ungenazo zonke lezi zinto lezi esinikeziwe ezisenza ukuthi sibe yiqila, sibe stuck kwi-system, sisebenzisane against imizimba yethu kanye nendalo. Uma ufuna ukuthi-ke uzikhumbuze, ungayibuka ivideo ukuze ku-YouTube nala akhona amavideo engiwenzile la ku-TikTok, ukuze uzokwazi ukuthi-ke amafutha akho ehle kahle, uyameditata, awumoshi your life force.